everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories, and namhlanje guys sikhuluma ke ngoMakhumalo uMaKay wakwaMseleko. After ke previous episode noma ke episode lena esibone ke Friday, abantu ke abaningi especially abesifazane labo ke abaphila ke kulesimo sokungakwazi ukuthola abantwana ngenxa yezimo ke ezithile baye bangayithanda kahle inkulumo ebekwe uMseleko yokuthi uMakhumalo akathola abantwana. Kwakufanele ukuthi ngimshiye mina ngoba ke wengangizalela izingane, kodwa ngikwenzanga lokho, uyabo. Bathi the choice of words zikaba uMseleko azikho kahle, and lento ayikhulumayo iyamlimaza uMakhumalo and yabalimaza nabo ke abantu ke abaseceleni ukuthi indlela asho ngayo ungazi ukuthi he is not part of inkinga kaMakhumalo. Nanokuthi beka guys mangabe senishadini nomuntu oyedwa, so I don't know how does he separate himself from uMakhumalo ukuthi inkinga uthi asibatholi ayokuthi akabatholi as an individual uMakhumalo guys. But ke guys yeah, la inkundleni zokuxhumana abantu abaningi bathi Makhumalo shiya emzini wakwaMseleko uhamba uyihlalela wedwa, uzothola indoda wena ezokuthanda, uthola indoda ezokutholisa abantwana. Kuyenzeka vele uthola ukuthi umuntu usehlala iminyaka nomuntu kodwa mase phuma kade engatholi izingane afike ke akhulele ke athole ke abantwana. Abanye abaningi babuza ukuthi why bengayenzanga ke iIVF okuyi in vitro fertilization process. Bathi ke it involves stimulating more ovaries to produce multiple eggs, retrieving them, fertilizing them with a sperm in a lab. Last time guys uMseleko wakhombisa ukuthi ke engazi useyimisele ngokwenza, kanti ekuqaleni wekade ethe cha yena akayifuni lonto kwathini, kodwa kwabuka sengazi ukuthi ke useyimisele ngokwenza. Kodwa ke abanye abantu baye bathi ke uma ngabe wenza those processes you need to be very close to your wife or husband. uMseleko namakhosikazi awu5 and lamakhosi namagame bazovuma yini ukuthi uMseleko ahambe ke ayopay attention ukuthi Thobile for isikhathi eside ukuze uThobile akwazi ukuthi agcine ke ekhuleliwe. So yeah guys, into yakhona it's very painful, and uma ufunda ama comment uyabona ukuthi abantu bamdinelwe kakhulu uMseleko. Bathi nje abanye uthwele ngayo uMakhumalo kahle uthole nguMakhumalo uya-enjoya njengoba ke uMakhumalo ke engathola abantwana. Uthe komunye usisi, I feel so bad for uMakhumalo. She really gave too much of herself to support that man. People on socials even call her a pygmy to the extent that she completely lost herself in pursuit of making him happy. Wathi ke lo sisi omunye wathi, my husband works in another province. When our appointment at the infertility clinic, he's always here. We are in the process of IVF. I'm not infertile, just like uMakhumalo guys, but because of the ectopic pregnancy I had to conceive. I can't conceive naturally. Yeah, that man hates his wife, but her money takes care of his family, and even the IVF I think his wife was going to pay for it. So guys kunzima kakhulu. Mina ngithi Makhumalo vela focus ekuculeni nje aphume kuMseleko Nkosi amayiphela impilo yakhe, because nalo amuzi othengwe lapha I don't think ukuthi uMseleko ukhokhe any mali. Ngimazi uMakhumalo uzenzele yena ngemali zakhe ezithiyena. Nakho futhi lokhu kuyamcasula uMseleko ukuthi ke uMakhumalo mase right sengazi ukuthi manje ke wazenza yena kaseyona ingxenye. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.